Jesu Kristu uyiNkosi. Ngibingelela kubaba, ngibingelele kumama. Cela kuletha ubufakazi baba, ngizobenza befishane ngendaba yesikhathi. Ngike ngathi ngilele ngaphupha ngayibona ngisesihogweni, kodwa bengekho phakathi ngoba kushisa kwakhona angikuzwanga. Ngithe ngisemile nje kuleyo ndawo, ngayabona ngiphethe isikhwama ngasithulula ngasibhekisa phansi. Ngithe ngisasibhekisa phansi kwaphuma amaphenti, kunamaphenti lawa abo-lace, lawa abonakalisayo, uma ugqokile nje libonakalise. Uthole ukuthi lizotrinywa mhlawumbe ngama-ribbon. Uthole ukuthi amnyama awo, mhlawumbe abo-pink lawo kodwa nje athrinyiwe abonakalisa lolo hlobo nje lawo maphenti. Ahamba nabo bra bakhona. Ngisamangele ukuthi hawu kwaphuma amaphenti, bese kuphuma omunye untombazane phakathi esihogweni. Aphume eze kimi, afike athi ngizolanda lamaphenti ami afunwe ngimi, bengiwagcoka ngizolanda wona. Bese seke mina ngiyayibuza, ngiyabuza ngenhliziyo ngithi hawu uzolanda amaphenti lo muntu la, amaphenti afana neplastiki, uzowagcoka phakathi esihogweni. Uzosha kanjani-ke uma esefaka amaphenti ngoba le nto lena ifana neplastiki? Athi yebo, ngizowagcoka khona phakathi esihogweni, ngizowagcoka, ngizowathatha ami, ngangiwathanda, ngangiwagcoka. Ajike aphindele emuva. Ngithi ngisamangele, ngiphinde ngisibhekise phansi isikhwama, kuphinde kuphume amanye futhi. Ajike aphume abuye. Afike athi sengizothathela ngizolanda umngani wami, ngizothathela umngani wami. Sasiwagcoka naye, siwathanda naye. Ngizothathela yena sizowagcoka naye. Ajike aphindele emuva. Bese ngiyakhumbula kuba ngathi khona umuntu ongikhumbuzayo ukuthi nami ngangiluthanda lo hlobo lwamaphenti. Isono sawo angisivumanga. Ngimangale ukuthi hawu, nasemaphentini akhona amaphenti esiwagcokayo angekho right. Kusho ukuthi la maphenti lawa abonakalisayo mawugcokile, okusho ukuthi awekho right. Akumele njengabazalwane ukuthi siwagcoke. Ngathola sifundo nje loko bazalwane ukuthi angikase ngavuma sono sawo. Ngangingazi ukuthi emaphentini kukhona umehluko ukuthi kunala angekho right. Kusenjalo ngabona umuntu aphakamise isandla kunengidi nenkanankana, ingidi nokhiye. Kwaba nesi ukuthi uma lesono, lesono njengoba ngingasivumanga, uma kungathiwa angisaphindeli emuva emhlabeni, okusho ukuthi isikhathi, kusho ukuthi mina ngizophelela la esihogweni. Ukhiye uzokhiya, ngishe kanye nabo, alahle ukhiye, alahlelele ukhiye. Kwaba naloko nje, kwaba ngathi kukhona okukhulumayo enhliziyweni yami. UJesu Kristu uyiNkosi. Amen.